Sesingenile ke thina boqala zive. Bukele masibulise ngalentsasa. Kanti ke ngoku singena kuvimba wethu wanamhlanje. Siphethe kaloku izinto eziqhafu-qhafu. Izibiliboco kanti ke neziqebheyi. Ngoba ke wena hlala nathi apha ku SABC Plus ukhongozele konke oko siza kothulela kona. Igama lam nguNadia Dambuza kanti ke andami ndedwa ndihamba nayo inzwana uLiyema. Liyema kunjani? Ndiyaphila khona unjani Nadia? Ndiphile nami Nkosi. Nkosi kakhulu nqatsho uMzantsi Afrika mina ke ndinguliyema Vumisa. Nkosi kakhulu ngokuhlala kunye nathi ku SABC le high. Bukeli ke siyangena siyaqala ngalentsasa kwaye ke sele sikulungele ukwabelana nawe ngoko sithe sakudibanisela khona nanga ke amanye amanqaku esakuphathela wona eziphala phambili ezisemdleni woluntu ezemidlalo okanye ke sinalo nkqo nodliwano ndlebe ngomba wasephalaphala kunye ke nokunye lokunikezelwa ke kwezidanga zobugqirha eUnisa kodwa ke ngoku masijonge kumanqaku ke xebe aphala phambili. We are proud to have a judiciary that is not captured, that refuses to be captured. Umongameli welizwe uCyril Ramaphosa uthulele ijaji zeli umnqwazi ngokungabandakanyeki kwizenzo zorhwaphilizo. I do not believe that I can be overshadowed. I think I'm a woman enough, I'm strong enough, and I'm a leader enough. Umbutho we-ANC KwaZulu-Natal uzikhabile izityholo zokuba usihlalo walombutho ephondweni uSibusiso Duma ujongela phansi inkulumbuso yephondo uNomusa Dube Ncube. Umangiti yande baba ziveze. Listen, this is Kenan Nyat, and of course your anointed superstar. Listen, ngisekhaya Jikelele, la kusekhaya Jikelele. Listen, from Monday to Friday we are on. And there's sports, entertainment, and everything. Listen, keep on tuning in. And may God bless. I love you. Umongameli uCyril Ramaphosa uliqhwabele izandla egqiza lejaji kweli lizwe ngokumelana nokuthatha amagunya alo ngokungazimanyi nezenzo zorhwaphilizo. Inkohlakalo seyiphenduke into eyinsuku zonke kuleli lokhu kuza emva kokuvezwe yikhomishana eyayiphenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso. Umengameli uhlanganise umkhandlu kazwelonke olusana nenkohlakalo ukuze weluleke uhulumeni ngokufanele akwenze ekulwisaneni nenkohlakalo. We must be forthright about one of the great weaknesses where we have fallen short, and that is with regard to corruption. All South Africans suffer from corruption when goods and services and resources meant for public benefit are misappropriated. uRamaphosa uphinde wachaza ngomsebenzi owenziwa uAdvocate Shamula Batoyi ukuvuselela iNPA. What had happened to the NPA, it had been weakened, it had been captured, completely, almost destroyed. The skilled people had left, or they had been railroaded out. And when you talk about prosecutors, you're talking about people who should know their craft. Inhloko yombuso ibonge uphiko lozobulungiswa ngokuma njalo ngokunqaba kulabo abebefuna ukudicelela phansi ukusebenza kwentando yabantu kuleli. Ngosamkela Maseko ngibikele izindaba ze-SABC eBoksburg. Inkundla kaMantye eGauteng icwangcise umhla we-10 kwinyanga yomnga ngetyala lokudlwengula elijongene ke nemvumi ekwangumsasazi kamabonakude uMulemo Marohanye owaziwa ke ngabaninzi ngelikaJubjub. Marohanye lo uvelile enkundleni izolo ngezityholo zokudlwengula ukuzama ukubulala nokubetha kwakunye ke nezityholo ezifakwe ngowayesakuba intombi yakhe uAmanda Dupont. Libuyele enkantolo icala elibhekene noJubjub emva kokuthi ngoNcwaba ummeli wakhe afaka isicelo sokuba anikwe isikhathi sokufunda ngedokodo. Ngaphambi kokwethulwa kwesinqumo, inkantolo izwe ukuthi kunemininingwane ebucayi malungana naleli cala esiputshuziwe nokuyisenzo ke esigxekwe kakhulu yimantshi. Both the state as well as the defense are well aware that when the matter is still pending,
subjudicate, this information should not be leaked as to who's going to testify, what is he going to say. That is really unheard of, and it is totally discouraged. Lo methuli wezinhlelo kumabonakude ubhekene namacala okubalwa kuwo elokudlwengula, ukushaya kanye nokuzama ukubulala phakathi kuka-2006 kuya ku-2009. Imantshi ke ibese yilihlehlisa leli cala ihlehlisela umhla ziyi-11 kwezokwethwasa njengoba umbuso udinga isikhathi esanele ukuxhumana nofakazi. The case has been postponed to the 11th of December 2023. The defense made a request for further particulars from the state. So now as the state, we also need to consult with our witnesses. Abameli bakhe bazamile ukulwela ukuthi icala lihlehliselwe olunye usuku, bekhala ngokuthi lo mculi unemicimbi yokufanele ayonandisa kuyo ngesikhathi samaholide. Kepha-ke imantshi ishaye phansi ngonyawo yasichitha lesethulo, kanti-ke ngalo lolu suku kulindeleke ukuthi kumenyezelwe usuku lokuqulwa kwecala. Umbutho we-ANC KwaZulu-Natal uzikhabile izithyolo zokuba usihlalo walombutho ephondweni uSiboniso Duma ujongela phansi inkulumbuso yephondo uNomusa Dube-Ncube. Kukho ividiyo ejikelezayo kumakhasi ezonxibelelwano ebonisa uDuma ethatha indebe yeWeb Ellis. uDuma phakamise indebe nomdlali wamabhokobhoko uEben Etzebeth ngethuba bebeseThekwini. Inkokheli yamanina kuzwelonke kulombutho ikhuphe ingxelo igxeka isenzo sikaDuma. Ilomfanekiso osuqala izinkulumo mayelana neqhaza likaNdunankulu KwaZulu-Natal. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC namaqembu aphikisayo asegxeke usihlalo we-ANC esifundazweni uSiboniso Duma ngalesenzo. Unobhala-ke we-ANC esifundazweni uBheki Mtolo uthi-ke lokhu okubonakala kule video akusho lutho ngokusebenzisana kukaDuma benoDube-Ncube. Bavumelene noDuma ukuthi uma ngabe seyiphakanyiswa ngempela indebe bayiphakamiswa ngoba ngeke azakwazi ukuhambelana ukuya phezulu nalinsizwa yakwa ekuthiwa Elizabeth ngoba inde kakhulu. uDube-Ncube uthe-ke angeke akuvumele ukuthi abokeleke phansi njengomholi. I do not believe that I can be overshadowed. I think I'm a woman enough, I'm strong enough, and I'm a leader enough, and I do not believe that any woman at any time need to feel overshadowed. Unobhala-ke uMtolo uphinde waxeka isitatimende esikhishwe uphiko lwabesifazane kuzwelonke. I seriously doubt they were genuine. I think they are in another program, but you are not surprised. I-ANC esifundazweni bilokhu kugwema-ke ukuthi uNdunankulu kube ngumholi ongeyena usihlalo wesifundazwe. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi kungenzeka kube khona umdonsiswano kulabaholi. Iqiniso lithi lolu daba lungaphezulu nje kokuthi kukhona owesilisa nowesifazane, kodwa luthinta isithunzi seqembu, okusho ukuthi ubuholi beqembu yibona okufanele busheshe busukumele lo daba. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC luthi angeke lusaphawula ngalolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Imali engaphaya kwama-35 ezigidi zerandi ethe yalahleka ngenxa yobuqhophololo beziqwenga zamaphepha mvume ancenyethiselwe kwifestile esiyabuswa nasemhlanga kwiphondo laseMpumalanga. Kubhadanywe ubugebengu obuhleliwe bokuvuselelwa kwamalayisensi ezimoto, kanti abahlomula kakhulu kulobu bugebengu abashayeli nabanikazi bamaloli. Izinga lenkohlakalo nokukhwabanisa kule ndawo libalelwa ezigidini zamarandi. Initially, the reports indicated that the department has lost about 28 million rand between 6 and 9 October. But it later emerged that there's about over 7 million rand that were lost up to the 2nd of November. So in essence, we are talking about 35 million rand plus. This happened when some syndicates or individuals colluded with, we believe, with some of the officials to steal their log-in details in Komhlanga and Siyabusa in order to do license this remotely, not necessarily at the affected centers. Kusukela ngo-2020 sekuboshwe iziphathimandla zomnyango ezibalelwa ema-20. Kulonyaka nje kuphela kuboshwe abanikazi bamaloli abathathu kule nkohlakalo. Lamacala asezithebeni zenkantolo.
an admin mark will be placed by the department on this license disc to indicate that there's something wrong with them. When their owners come forward, they will then be made to pay even all the outstanding fines that were legally set aside by these syndicates or the officials. Abezokuphepha emgwaqweni bathi bazofaka izinsiza zobuchwepheshe ukuze izisebenzi zikahulumeni kulezi zikhungo zifake izithupha ngaphambi kokwenza umsebenzi. Ukanti usapho lakwaYan Kempdorp eMntla-Koloni ludakumbile emva kokuba usana lwalo luxelwe njengolubhubhileyo kodwa lusaphila. Ubaba wentombazane eneminyaka eyi-15 uthi besebezilungiselela ukubungaza ukuthi indodakazi yabo ibelethe ngaphandle kwezihibe kanti ababuzanga elangeni. Kepha isibhedlela sihlonze umzukulu wabo njengoseshonile yize bona bethi ubesaphefumula. The way she treated us, she showed us she's careless, because I even call her many times begging her to come and check because the boy is still breathing and the boy is alive. Udokotela uthi lolusana belilimele kakhulu ngokomqondo ngesikhathi lizalwa. Kepha umndeni uthi wacela ukuthi luphuthunyiswe esibhedlela saseKhimbali. You can see the boy was very strong because they declare him dead in Jankemp Hospital, but he managed to come through to Kimberley Hospital to fight for his life. And on a Sunday, early hours, that's where the boy lost his battle because they failed him. They failed him from the start. Umndeni ufuna umnyango wezempilo esifundazweni uxosha udokotela obenobudedengu. The Northern Cape Department of Health is aware of the sad and unfortunate incident that happened at the Kempdorp Hospital last month. The department conveys its deepest condolences to the bereaved family, and it is currently conducting an extensive investigation to understand all the facts and dynamics of the matter. Umndeni uthi kuzothatha isikhathi ukuba uphinde uthembe odokotela nabahlengikazi emva kwalesi sigameko. Ukandaba kwa-Transnet baxelele iParlamente ukuba abanawo amandla okuhlawula amatyala abo amalunga ne-130 eebhiliyoni zerandi kwaye bathi bafuna uncedo lukarhulumente. Le nkampani karhulumente kwaveze isicwangciso sayo esiquka ukusebenzisana nenkampani yabucala ukufumana imali efunekayo. uTransnet uceba ukuphuma kwiingxaki zezimali ezimambetheyo. Eli qumrhu lithi ilahleko engaphezulu kweebhiliyoni ezi-5 zerandi ibangelwe kukucutheka koololiwe, ukungabikho kotyalo-mali kunye nokutshatyalaliswa kwezinto nobusela. Lisaleka ngelithi ityala elinenzala exabisa iibhiliyoni ezi-13 zerandi ngonyaka linegalelo elikhulu. The debt obligation, they hamstrung the ability of the company to be able to generate sufficient cash so that it can be able to stay afloat. Isicwangciso salo sokuphuma ezingxakini siquka icandelo labucala. Kodwa ezindaba khange zehle kakuhle kwamanye amalungu eParlamente elichaze elinyathelo njengokuthengiswa kwamaqumrhu karhulumente bucala. Kodwa isebe lamaqumrhu karhulumente lithi akunjalo urhulumente uza kuba nolawulo. It's important to leverage private sector participation and where necessary private sector equity participation. Eli qumrhu lithi kubekho ukwenyuka kwiqondo lokwebiwa kwekopolo kule minyaka emihlanu idlulileyo, nto leyo enyuse ukulahleka kwengeniso kunye neendleko zokulungisa. You rather spend as much as you can on securing your infrastructure so that you do not have to deal with the consequences of a breach in your infrastructure. Amalungu eParlamente akugxekile ukuhamba kwamagosa phezulu kweli qumrhu engakhange azokuchubela iParlamente ngendlela asebenze ngayo ekuthiwa ibingentle. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa.
Bukele masiphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo-ndaba yakho Ekhaya Jikelele. Kanti ke singena kumba wasephalaphala. Abarhanelwa ababini abatyholwa ngokuqhekeza ifama kamongameli uCyril Ramaphosa bavele kwinkundla yaseBilabila kwaye baza kuvela kwakhona ekundleni ngolwesihlanu. Aba ngu-Emmanuela David noFrolina Joseph kwaye bajongene namatyala aquka ukuqhekeza nobusela. Ifama kamongameli yaqhekezwa kwaze kwabiwa isixa seebhiliyoni zeedola zaseMelika. Mngakanani umsebenzi omele wenziwe ngumbuso ukuze kuvele ubungqina bubambekayo bokuba aba bantu bayalazi ngokwenene elityala kwaye balenzile olu lwaphulo mthetho. Ingaba elityala lilo ekufuneka lisetyenziswe ngumbuso ukubuyisela isidima sakhe nanjengoko kukho abantu abangasawuthembiyo kwaphela umthetho weli lizwe. Ukuva banzi ke ngoku sinxibelelana ngeZoom nengcali yezomthetho uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Zikalala, masikubulise sikwamkele enkqubeni ngalentsasa. Angikubingelele kuseni bese ngibela kakhulu abalela abahle emakhaya. Enkosi kakhulu. Masiqale sijonga amatyala abajongene nawo abarhanelwa aquka ukuqhekezwa kanti ke nobusela. Ingaba mangaphi amatyala abajongene nawo abarhanelwa xa ephelele? Ekade shiwo ngesikhathi bevele kokuqala kade amabili le kuthiwa i-breaking and entering. La sokuthiwa khona ungene imvume singanginikeza wendoda wathi uma usufike lawo bese uyabona ukuthi kumele uyithathele into engazange uzunikeze zona. Sokuyiqala lesibili le theft ngoba ubantshontshile mase bekhona lapho ngaphakathi. So umntshontsho kwabo bese kuthiwa hayi ke nakhona sobe sesiyanithathela nalokho. Akuchaze ukuthi lokho uzobe sekugcinile kuyona. Kungenzeka mhlawumbe ngelinye ithi damage to property or ile esokuchaza ukuthi ngesikhathi bengena mhlawumbe bangenanga kahle futhi izinto abayibhulile bese kuya-edeka lapho kulowo macala. Kodwa kuchaze ukuthi awekho amanye istate noma mhlawumbe umbuso ngeke uze uwafake ngokuhamba kwesikhathi ngoba umbuso uvumelekile ukuthi uwa-ede la macala kuze kuyofika ekugcineni la umuntu uzobuzwa khona ukuthi uyalivuma noma uyaliphika yini icala na. Okuzobe kwenzeka nje ngolwesihlanu ukuthi bazonikezwa lawa amancane bese kuthiwa niyafuna yini uku-aplayela ibheli bese nizokwazi ukuthi niphume. Asiyikhumbule nayo ibheli ukuthi ayisho ukuthi cha awumsulwa noma icala unalo, isuke ithi ngoba sifuna ukuvikela ilungelo lakho laseNingizimu Afrika onikezwe lona ukuthi umsulwa up until inkantolo izisho ukuthi unecala. Ake sekudedele uqhubeke nempilo. So lokho sikubiza kancane kancane nje ngesikhathi icala lakho lisaqhubeka. Kodwa sokudedela mangabe kuwukuthi uyasikhombisa ukuthi umuntu ovumelekile noma okulungele ukuthi abuye azenkantolo olalelayo ongena amanye amacala akhona wahambayo izinto eziningi ukwazi ukuthi uzenze eNingizimu Afrika ekhona yiwo kuzocheckwa kakhulu ukuthi kuphi la behlala khona. Sizuleke ne-state noma umbuso usho ngaleya langa ukuthi hayi angeke sesi-oppose ibheli kodwa nesicelayo nje ukuthi ababuye ngolwesihlanu. Uba ngabe lityala liyabahlala ababarhanelwa singalindela bagwetywe iminyaka emingaphi? Iyona ingathanda ukuthi ibe mningana kakhulu ngoba mase uyihlanganisa isiyonke mhlawumbe ungapheleli u-10 years. Akona amacala esingathi mhlawumbe asuke enzima ngaleyo ndlela. Mhlawumbe into edonsa amehlo kakhulu kulawo esikhuluma ngawo manje ukuthi ubani uNtshontshelo okuwumongameli. Umbuzo bese uthi awu ungabe mongameli kuma-establishments noma ey'ndaweni osuke unazo ezokuphepha ziqine kangakanani uma kuzokwazi ukuthi kungene abantu befike bazontshontsha. Ungabe sivikele kangakanani thina uma ngabe nawe u-number 1 of the country kukhona iy'ndawo osuke ungavikelekanga kahle kuzona ngazo. So ize noma amacala abawenzile emancane kodwa ngiyacabanga ukuthi ipoint abafuna ukuliprova kakhulu ukuthi uma kuthiwa untshontshile ikakhulukazi untshontshelwe umongameli waseNingizimu Afrika kade ukuthi uzofika kusobopha bese sizasho ukuthi uyagwetshwa. Singathi mhlambe umngakanani umsebenzi wombuso ukuvelisa ubungqina obubambekayo bangenene kubanjwe abona abantu bayenzileyo lento. Buningi kakhulu okujwayelekile noma mhlawumbe kuzobe okudingakalayo nje in the minimum sense ukuthi awuprove phela ukuthi kade bekhona lapho kuyisini ngaleyo langa osho ngalo ngathi isikhathi osho ngalo. Ungasebenzisa amakhamera lapho azobonakala ama-fingerprints kufanele ngabakhona uma ngabe kwenziwa uphenyo ngendlela efanele. Usetshenziswe even i-cellphone evidence izobisho ukuthi kuphi itower la idonsa khona. Usebenzise ofakazi abazobabona bazothi mina ngikade egeyithini ngiyamkhumbula lo muntu efika uthe mifika la wathi ufuna ukuyohlala endaweni ewuthile uzoqasha indawo yokulala kanti akazange ukuzolala uzontshontsha. Nawo yonke labo bufakazi efanele bungene kodwa into ebalekile istate efanele siyikhumbule ufakazi abazobuletha kumele buqandule ikhanda, meaning akufanele bekhona incazelo engaba khona other than le ezobe ilethwa istate. Once ngoba khona incazelo eseceleni amathuba ukuthi baphuma azoba maningi then istate bese siba nenkinga ukuthi awukuthiwa
seni-investigate kangaka sonke lesi sikhathi kade nibamba abantu abarong noma nibamba abantu ufakazi babo bungaphelele benenzani kahle kako yonke le process noma sonke lesi sikhathi thina sithi senilindile. Okunye okubaluleke kakhulu ngiyacabanga ukuthi ubulungiswa obufunwa abantu la bekufanele kuhlukane kabili. Okokuqala siyabona laba abazohamba abazovela ngolesihlanu abasolo kulungile iqhubeke iprocess yakhe. Iwariyana ngabe isithi yindaba ethatha isikhathi eside kangaka ukuthi kuboshwe abantu ababili abafikile bazokwenza i-break in noma bazokwenza ubugebengu. If ethatha isikhathi eside kangaka for i-case mhlawumbe singathi amaphoyisa ayibeka njenge-priority kamongameli, mina nguwumuntu kazana izobe sekwenzakalani kumina uma kuthiwa sengidonjwe. Eyesibili bese ithi ukhona ukushaya amanzi ngendlela okuphethwe ngayo imali noma okwaphathwa ngayo imali evela ngaphandle nangendlela okufanele ehambe iyobhenkwa ngayo noma ihanjiswe ngayo. Kungabe indlela ephelele yini masekuza indlela ephathwa ngayo imali zangaphandle? If kuwukuthi kuyikona ayikho yini ubungozi buba khona ukuthi kube khona imali ezoflotha ngeNingizimu Afrika zinga-akhawuntelwanga mase yintshontshiwe kuyima kuzokwazeka ukuthi izinto yithini. And then esithathu bese ithi ngiyafisa sengathi yize noma amaqembu lamanye esayise enkantolo ke-check ukuthi kungabe ngokwephalamende iphalamende liyilodwa kuphela lingaphuqwanga upublic protection. Check ukuthi i-involvement kamongameli ekuphatheni leli plaza ihambe izofika kuphi ngoba into esiyifunayo njengabantu baseNingizimu Afrika ngiyacala baningi abazosho njengami ukuthi sazi ukuthi sinomongameli onake thina kuphela ofuna ukuthi izinto zethu ziye phambili kuphela okwakhe kuseceleni na azenzela kona asiwabize ngama-side hustles njengoba ishilo nayo akathi ukubeka eceleni akanake thina uyophindela kona uma ngabe sephumile esikhundla. Zikalala njengoba usho uthi aba bantu ababini babanjiweyo kuthathe ixesha elininzi ixesha elide ukuba bade kanti bayabanjwa uba ngaba mhlambi kufumaniseka ukuba abatyholwa aba abalenzanga elityala isidima se-NPA sona sizawuchaphazeleka kanjani? Kuzobonakala kakhulu ngoba hayi NPA kuphela nawo amaphoyisa ngoba kuzobe sekuthiwa awu kade sasikhala ngani sithi thina engathi indlela eniphenya ngayo nendlela nithi maseniphenyile nilungisela amacala ukuthi akaye ngayo enkantolo kuzi kahle. Sekuyabonakala-ke manje ukuthi nithathe labantu ekade nisola ukuthi ibona ekuthatha unyaka noma isikhathi eside ukuthi nibalethe enkantolo mase nifikile nifika nobufakazi obungaphelele noma ungaqanduli ikhanda. Kanti noma kuthiwa niyaphenya kanjani thina sisafe kangakanani eNingizimu Afrika uma ngabe kuwukuthi nizohluleka ukwenza umsebenzi ofana njengalo. And then-ke abanye-ke abangakusho mhlawumbe ngokwezepolitiki bese bethi hayi bavele yonke kade niyifuna le ngoba nithanda lo daba asazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Baningi abantu abangakagculiseki ngey'mpilo abayitholile ikakhulukazi ngokukhombisa ukuthi umongameli ungenaphi yona yonke kulolu daba. Nabo-ke bangabe sebethola intonje abathi hayi siyabona ukuthi engathi kukhona okufihlwayo la nithi niyazama ukufihla noma ukuhlanganisa izinto zenu kwaba khona la konakala khona. Ungathini kwabo bathi umbuso ubambe aba bantu ngenxa yoxinzelelo olukhoyo ingaba bangaphela mhlambi bekhutshwa kungekudala? Ngingathi kungcono uqale sibanikeze ithuba noma sinikeze umbuso ithuba ukuthi sibone ukuthi makuthiwa uyahamba enkantolo uphetheni. Elokuqala-ke ihlandla la sobona khona ukuthi userious kangakanani elango lesihlanu la uzobe sekukhombisa khona ukuthi nibathatha nje nithi nizoba-chargelani into yakhona ithini amaphi amacala ababhekene nawo ufakazi obukhona buthini kungabe senibreak noma senikude kangakanani nophenyo lenu. Ngiyacabanga ukuthi besinikeze isikhathi eside ngoba kuthona isigameko esenzeka izolo kwafika izolo kwazi waboshwa abantu bebengeke bababophe bengakhombisa ufakazi ukuthi bukhona. So ngiyacabanga ukuthi kuzoshesha kakhulu ey'ntweni ey'dinga mhlambe ukudlulisela kwey'tatimende ukuthi icala lihambe liyodlulisela kwenye inkantolo if isidingo sikhona. Yini la sobona khona ukuthi mhlambe amacala akhona serious kangakanani once liyaqala ladluliselwa e-High Court uzobe usubona-ke lapho ukuthi hayi engathi isigwebo sokuphuma la sothi ukuba nzima yiwo selidluliselwe e-High Court kodwa uma sagcine lapha enkantolo kamanje uzobona ukuthi hayi isigwebo sakhona ongasithola angeke seqa mhlambe eminyakeni ethanda ukuthi bu-25 izoba ngaphansi nemali abangahlawulisa yona futhi nakhona futhi angeke ize idlule ku-about 300,000 depending ukuthi-ke inkantolo ibona ukuthi fanele bahlawule kanjani uma ngabe betholakala benecala. Njengoba ubusitsho ekuqaleni ba apha kophalaphala fam kukho ikhamera kukho nezinto ezihlolayo ba ngubani ongenayo ngubani ophumayo kodwa elityala lenzeka ngo-2020 ngoFebruwari ka-2020 kutheni ke kuthatha ixesha elide kangaka kuze kude kubanjwe aba bantu babini kwaye ingaba enyeneni ngabo bobabini qha abayenzile baqhekezileyo? Ile ekufanele ibuze ama-law enforcement agencies ukuthi yindaba nihlala isikhathi eside kangaka yini ekade nivimbile. Okokuqala nje bengisesazi ngaleli cala uba kungekho umuntu oyedwa unozana wefrezi athi hayi ucela ukunazisa abantu baseNingizimu Afrika ukuthi khona isigameko esesenzeke kanje.
into ibingalindeleke kakhulukazi esadini lika-president ngoba uyazi ukuthi umuntu abantu abane-interest kuyena kwakuzobe ukhipha istatement esisodwa nje ukuthi hayi upresident usegqekezele lapha eplazini lakhe kwafike kwathatha ukuthi noma sikakazi ukuthi kuthathwe yini kodwa amaphoyisa asaphenye lokho konke lokho kuzoba right kodwa size sobona engathi ikhonto esukunyelwayo manje izosukunyelwa ngoba nako sekhona umuntu esihambile wafika ocomplain eceleni sikhumbule futhi ukuthi ngokwembiko ekhona ne-eyibhalile lapha public protector kunabantu abahamba baze baye eNamibia kuthiwa cha khona umkhondo bawusolayo bawulandelela khona kodwa still kwangaboshwa umuntu umbuzo-ke ongafanele mhlawumbe uphendule istate ngelinye ilanga la kuzobe sekuthiwa khona yindaba kuthatha isikhathi eside kangaka ukuthi nikwazi ukwenza uphenyo nivinjwe yini kuyona yonke le process ninabantu abangaka kade besho ukuthi hayi sikhona siya-understand ukuthi kwenzakalani ngalelo suku ninabantu akade bekhona lapho ngaphakathi endlini abangakwazi ukuthi bachaze kahle isizathu sokuthi nithatha isikhathi eside kangaka nokuthi niphenye futhi nizobopha abantu kade sekudalwa yini. Jikelele masibulekele kakhulu ngexesha lakho inene ke sawulindela iziphumo zangomso. Mhlawumbe saphinde sithethe nawe kule veksayo. Ngiyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Enkosi. Loba ke mbukeli bengumpumelelo zikalala oyingcali kwezomthetho besincokola naye ngabahanelwa ababanjiweyo kwisiganeko sokuqhekezwa kwefama iphalaphala ePresidential Farm kwiphondo laseLimpopo. Siyabuya kungekudala sisathe qhwi evenkileni. Kanti ke ngokubukela iqala usuku sazi sikuthathe sikunike imozulu yakho kwenzela ukuba uthi uphuma ulungiselela usuku lwakho ube sowuqondile kwimpahla mawusinxibe. Nansi imozulu. Bukele wamkelekile ngezandla ezishushu apha ekhaya Jikelele. Kanti ke ngaphambili sithe thaca ingxelo ebiqulunqwe intatheli yeendaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya malunga nokubonakala ngathi kukho ukungavisisani kwiqela le-ANC kwiphondo laKwaZulu Natal. Oku kulandela ukuba usihlalo walombutho ephondweni uSiboniso Duma kunye nenkulumbuso noMusa Dube-Ncube babonakale ngathi balwela ukuphakamisa indebe yamabhokobhoko ngethuba beyokubonisa abalandeli baseThekwini. I-ANC Women's League iye yakhawuleza yamgxeka uDuma ngesenzo sakhe. Ngoku ke sinxibelelana nomhlalutyi wezopolitiko uNjingalwazi Bheki Mngomezulu. Prof masikubulise sikwamkele enkqubeni namhlanje. Sibingelele dadewethu, sibingelele koza kwenu bese sibingelele nababukeli bakho. Enkosi kakhulu. Masiqale sithi kuwe Prof yintoni ephawulekayo ngolungquzulwano phakathi kwaSiboniso Duma noMusa Dube-Ncube? Kuningi okuphawulekayo dadewethu. Sizokhumbula ukuthi uma ngabe ukhuluma noDuma uzothola olunye uhlangothi ukhulume
noDube Ncube uthole lunye uhlangothi ukhulume ne-ANC KwaZulu-Natal ivumelane nabo bese ukhuluma ne-ANC Women's League ku-national uthole okwehlukile ubuza amalunga omphakathi nawo futhi anombono owehlukile. So into eyenzekayo la ngokusho kobuholi besifundazwe ikakhulukazi ngezwi likanobhala uMtolo uthi ayikho into eyethusayo ngoba bekhona izingxoxo ezibekhona phakathi kukaDuma kanye noDube Ncube kwathiwa ngoba uyiven mude so kuzodingeka ukuthi uDuma kube uyena ophakamisa indebe ukwenzela ukuthi bakwazi ukuthi i-height ilingane. Osopolitiki ke badlala ipolitiki kufanele sibanikeze leyo ndawo yabakwenze lokho. Iqiniso lapha ukuthi uma uzobheka ubudlelwane phakathi buka sihlalo weqembu usiboniso Duma kanye noPremier umama uNomsa Dube Ncube uma uzobheka ezinye igameko ngaphandle kwalesi sigameko esikhuluma ngazo kukhombisa ukuthi kukhona lento abake bayibiza nge-2 centers of power engazi ukuthi basuke beyithathaphi ngoba phela bonke labantu basuka kwi-organization eyodwa. So isithombe esakhekayo la ukuthi akukho lokusebenzisana okufanele kubone umuntu olapha emakhaya phansi abone abaholi bakhe besebenzisana kusengathi manje nomunye ufuna kubonakala ukuthi uyena ophethe kanti phela usihlalo une-position yakhe uPremier une-position yakhe kufanele bazi ukuthi ubani wenzani ngasiphi isikhathi kube ukuthi bonke basebenzele iqembu labo basebenzela futhi isizwe. So lokho isithombe sakhekayo akusona isithombe sihle singathi ukuthi umzobo lona abantu abawubonayo ayingiwo lona abathetha ngawo abaholi bethu. Prof ngathi sintoni isizathu sokuba uDuma lo angathanjiswa njengenkulumbuso yakwaZulu-Natal kude kanti kube kungoku? No, lento lokwaba izivumelano esenziwa ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal ngoba sizokhumbula ukuthi emva kokukhethwa kwe-PEC lena ekhona njengamanje eholwa uyena umhlonishwa uDuma. uDuma waliphumelela ukhetho ehlula umfowethu lo uSihle Zikalala. So ke kwakulindeleke ukuthi emva kokuthi ewinile noma emva kokuthi i-PEC yakwaZulu-Natal iqalile ukungena yenza umsebenzi wayo uDuma uyena ongaba undunankulu uma ukuthi uyaphuma uSihle Zikalala. Kodwa ke nakuba uSihle Zikalala uyehluleka ukuthi asigcine isikhundla sakhe njengosihlalo kwaba nezivumelano phakathi kwakhe kanye nobuholi beqembu iPEC KwaZulu-Natal ukuthi akaqhubeke nokuba undunankulu uDuma uzoqhubeka nokuba usihlalo weqembu. Okwakuyisinqumo esasingesibi ngoba phela vele labantu basebenzele organization eyodwa nanokuthi uDuma akakabe mdala usenalo ithuba lokuthi ngokuhamba kwesikhathi uma iqembu lokuphumelela uzokwazi ukuthi agcine engenele ezikhundleni eziphezulu. So kwakuyisinqumo esihle leso. Kodwa ke kutheke kamuva ngokubona ukuthi uSihle Zikalala akaphumelelanga ekubeni usihlalo wangaphumelela noma sebemfaka kwi-PEC wabese ithathela yena isinqumo ukuthi ucela ukuthi ashenxe noma asuke esikhundleni njengondunankulu. Kwaba ke nomuzwa ukuthi njengoba esesuka ke ulona uSihle Zikalala umuntu ozongena kuzoba uDuma. Kodwa bavumelana ukuthi hayi uDube Ncube usopolitiki osemkantshubovu njengomuntu okade kwipolitiki isikhathi eside ngasho ngithi kakhulu kunoDuma ngoba usekwaphatha nezikhundleni ngana isifundazweni. So akube uyena onikezwa lethuba. Izathu sesibili ngoba ukuthi ANC inawo lombono ukuthi abantu besifazane abafanele ukuba sezikhundleni abanikezwe amathuba bakwenza lokho ngomunye wabantu abakushayela ihlombe lokho ukuthi iPEC yakwaZulu-Natal iyenza kahle. Kodwa ke lokho sekwenzeka manje kunyathela yonke lento enhle esasishayela izandla ngesikhathi bethathela isinqumo sokuthi uDube Ncube akube uyena ozoba undunankulu kuze kuba ukhetho la ngonyaka ozayo. Ubukeka manje sengathi uDuma naye ufisa ukuthi kube uyena ongena kuthi isikhundla okusithombe esingesihle ikakhulukazi uma iqembu lilungiselela ukuyokhethweni ngo-2024. Nene kunjalo kodwa ke njengoba iANC nabavoti abaninzi KwaZulu-Natal ingaba mhlambi inganqongophala ukunqongophala kozinzo kweANC kuya kuba nefuthe elinjani kunyulo lwalonyaka ozayo. Kubaleke kakhulu lokho dadewethu ingakho ngingomunye wabantu abashumayela ivangeli ukuthi iANC ayiyeke lokuthi izicabangele yona ayicabangele amalungu ayo bese icabangela abantu abangewona amalungu eANC kodwa kade belokhu beyivotela kusukela ngo1994
ngoba akufanele ngisicabangele mina njengomholi ukuthi ngizozuzana uma ngithatha isinqumo esithile. Angibheke ukuthi abantu abavotela iqembu bengona amalungu eqembu bazoqhubeka nokulivotela uma ngenza lento engiyenzayo. Lokho ngikushiso ukuthi lokho kwebhana kwangaphakathi lento abayibiza ngama-factions kwi-organization ayilisizi iqembu ngoba kwenza ukuthi abantu abangewona amalungu eqembu bagcine sebezibuza ukuthi ivoti lethu ngabe silisebenzisa kahle yini. Ekubeni ANC inamathuba amaningi ukuthi yenze kangcono kunalokho ekwenzile ngoba abantu abaningi bayakholelwa kuyona kodwa iyona ezibulala yona ngoba uma uzobheka nokwehla kokwesekwa kwe-ANC kwaZulu Natal kuze kukhuphuke i-IFP akhona ukuthi i-IFP khona imanga ezenzile. I-ANC izigwaza ngowayo lento esiyibize ngesingisi sithi committee i-political suicide. Inkinga ezikhona kwe-ANC azidalwa i-IFP azidalwa i-NFP azidalwa i-EFF azidalwa i-DA izidalela yona ngokwayo okusho ukuthi ngakwazi futhi ukuthi izilungise lezo inkinga ngokwayo. Uma ke izokwenza izinto lezi zama-factions eziku-national izibuyise esifundazweni noma kube khona ungahloniphani ku-national bese sikubona kwenzeka esifundazweni lokho kuzolimaza iqembu uma kuyokhethweni ngoba abanye abavoti bazoyibuza lo mbuzo engushoyo ukuthi ingabe ivoti lami ngisebenzisa kahle yini uma ngizovotela abantu abalwa bebodwa esikhundleni sokuthi babeke thina abavoti phambili. Yilowo mbuzo obalekile ofanele abaholi bazibuze wona ngaphambi kokuthi kube khona into abayenzayo noma kube khona into abayishoyo. Ingaba mhlambi Prof amalungu ANC apho kwaZulu Natal abonakala ethatha mhlambi amacicala phakathi koDube Ncube kunye noSiboniso Duma kwaye izizawuthini iziphumela zalento? Ngicabanga ukuthi ubuholi beqembu buyabubona ubungozi balento enzekayo ingakho umntolo ezame ukuchaza ukuthi hayi abantu abehlisa imoya lento eyenzekile akhona ukuthi uDuma ubukela phansi umama uDube Ncube kube izivumelano abasenzile ngoba uze washo nokusho ukuthi kwayena umama uDube Ncube umthumelele umyalezo ngefoni esho ukuthi hayi no akhona ukuthi uDuma umbukela phansi bavumelene ukuthi akwenzeke kanje. Leyo ncazelo uma ukuthi iqiniso kufanele benze isiqiniseko sokuthi iyafika kubalandeli iyafika futhi nakubavoti ngoba uma ingafiki abantu bazosala bengalesithombe sokuthi uDuma umbukela phansi uDube Ncube bese lokho kugcina sekulimaza iqembu uma ngabe kuyokhethweni ngalezi zathu esengeke ngazisho ngaphambili. So ke kubaleke ngempela ukuthi njengamanje noma ngabe yiphi into abaholi abayishoyo noma ngabe yiphi into abayenzayo babe nakhe engqondweni ukuthi lokho kungaba nomthelela okhethweni lango-2024 ongaba umthelela omuhle noma kube umthelela omubi kuye ngokuthi abantu emazingeni aphansi laba abangabavoti leyo nto bayibuka kanjani. Ewe Prof sesiphetha ke ngabe umongameli uCyril Ramaphosa kulindeleke kuba awuphendule njani lo mba? Okokuqala nje afanele ukuthi njalo makhona into eyenzekayo efundazweni bese ngenele umengameli. Kodwa uma udaba kubonakala ukuthi kuyaphuma esandleni isifundazwe sehluleka ukulungisa lezi inkinga lapha sikhuluma nge-PEC uma uthi i-PEC iyehluleka ukulawula ngendlela udaba kube sekuphoqa ukuthi i-NWC National Working Committee ingenelele ibone ukuthi ilungisa kanjani bese yenza izincomo kwi-NEC National Executive Committee. Umengameli umuntu wokugcina ofanele ukuthi angenelele kulo daba ngoba uma ezofuna ukuthi azifake kuzo zonke izinto ezenzekayo kuzo zonke izifundazwe ngicabanga ukuthi lokho kuzomlimaza ngoba unomsebenzi omningi ofanele awenze. Kodwa ke ubuholi bakhe buyadingeka esikhathini esinje ikakhulukazi njengoba kuyokhethweni ngoba yonke into eyenzeka kwi-ANC njengamanje uyena uzosithola sephakathi kuyo noma ngabe kuthiwa kangenanga ngqo kuzofanele ukuthi enze isiqiniseko sokuthi lezi inhlaka aziphethe wenze isiqiniseko sokuthi uyazitshela ukuthi azisheshe zisukume zilungise udaba lungakaphumi esandleni bese kugcina behlukane nalento ukuthi njalo uma kukhona into elungiswayo bayilungisa khona abezindaba abanye bayilungise nje inkinga ngasese bathi mase beqedile bathatha izinqumo kube imabe bezithangamisa abezindaba basho ukuthi nakho esivumelene ngakho njengobuholi kuzokwazi ukuthi inkinga zixazuleke ngoba uma uzongigxeka emphakathini nami kuzongiphoqa ukuthi vela ngizidefend emphakathini lokho akulisizi iqembu abanye benza izinto ngasese sibone imphumela singaboni ukuthi benzani kodwa size ukuthi nakho abavumelene ngakho bese sibone ukuthi ke iqembu liyazilungiselela ukhetho langomnakuzana. Prof nawe njengoba usazi uchaba lixesha bese ngaphinda siuqhube lo mcimbi kodwa ke siphelele lixesha masibambe ngazibini ngexesha lakho.
Enkosi ke sise enkosi nababukeli bakho sethemba ukuthi iviki lizophela kahle yonke into ihambe kahle siyabonga. Nene kunjalo enkosi kakhulu. Bukeli uchava lixesha kodwa siqhubela ngolo hlobo iyure yethu yokuqala kanti ke ngoku singena kwiyure yethu yesibini wena hlala nathi ungayindawo.